uthi uJesu phezulu kwalelidwala ngizakulakhela mibandla ethi amasange hayidesi angeke lahlule. Alibonga igama lika Jesu. Makhulu lawo magama. The gates of hate shall not prevail against the church. Konke sikubona ukwenza ngaphandle noma singabona abazalwane bethu befa bedlula emhlabeni, but the truth of the matter is the church shall overcome. Alibonga igama lika Jesu. Yes, we shall stand all this test of time ngoba sakhelwe phezu kwedwala. Isikhathi esikusona isikhathi sokunyakaziswa kwazo zonke izinto ezinokunyakaza ukuze lezi ezimile zime. Now ibandla ke lakhele phezu kwe-foundation as strong. We are not built upon a shallow foundation, but upon the rock, and that rock is Jesus Christ. There is no storm that can move the church. Even this storm of COVID-19, it will never move the church. It is just only the lie of the devil. Kuzodlula konke, but the church will stand, and the great revival is at hand. Alibonge igama lika Jesu. Before the rapture, we want to see uNkulunkulu enza izinto ezinkulu ngebandla. Njengoba sibona kufa abantu abaningi, lento iprofetha ukuthi kusazophila abantu abaningi ngenxa yemvuselelo enkulu. Njengoba sibone indabeni, alibonga igama lika Jesu, uma uvula iscreen sakwakho lapha ekhaya, iyodi message oyitholayo ukukhuphuka kweinamba zabantu abafayo nenamba zabantu abangenwa igciwane. Leyo nto iprofetha into eyodwa ukuthi into ezokwenziwa iGreat Revival, whenever uvula umabona kude, unyuka kwe-statistics sama miracles, abantu abaphilayo bephiliswa igama lika Jesu, ukuvuka kwabantu abafile ngegama lika Jesu because of the power yegama esiliphetheyo. Yonke into oyibonayo njengamanje iprofetha into ezokwenziwa iGreat Revival. Njengoba ibona ipandemic iglobal isemhlabeni wonke, isho yona leyo nto ukuthi imvuselelo ezayo ayizukuba kwi-country ethile, but this Great Revival is going to be global. Alibongwe igama lika Jesu. Na usathane ke yonke lento ayenzayo isho ukuthi usovalweni uyabona ukuthi le season yi-season yebandla. Alibonga igama lika Jesu, yi-season yemvuselelo. Now wabona ukuthi let me introduce into ezodisturba ifocus yebandla. Ibandla lingafocus kwi-season yalo ngoba le season yi-season eyingozi embusweni kaSathane. Kusazophila abantu abaningi, kusazosindiswa abantu abaningi. Ngiyayithanda indaba kaSamson ukuthi uSamson uma ngabe efa ey'nsukwini zakhe zokugcina, his last days, ngalenkathi efa, lithi iBhayibheli liyarecord iBhayibheli ukuthi uSamson wabulala amaFilisti amaningi, wabulala abantu abaningi ekufeni kwakhe ey'nsukwini zakhe zokugcina as compared to his early days. Alibongo igama lika Jesu. We are still going to destroy many as a church. We need to hold on and sibambe lento yokuthi amasango ehayidesi angeke alahlule ibandla. Nale COVID-19 ereleased from the pit of hell, it will never destroy the church. Asithatha indawo yethu emthandazweni. Into enkulu ezayo, alibonga igama lika Jesu, ukuphila kwabantu. Nkosi yami, uNkulunkulu usazosiduduza, sisazobona abantu bephila, sisazobona ama miracles enzeka, sizokhohla usizi lethu. Kuzokwenzeka lento eshiwo incwadi yamahubo ekhuluma ngokubuya kaIsrayeli ebuyiswa ekuthunjweni. Lithi iBhayibheli sasi njengabantu abaphuphayo. My God, kuzoba ngathi siyaphupha. Alibonge igama lika Jesu. Uma sibona izinto uNkulunkulu ezenza ebandleni, sibona uNkulunkulu elihambela ibandla ngamandla, kuzoba ngathi siyaphupha, sisazoduduzeka. Ngeke lihlwithwe ibandla lilila, ngeke lihlwithwe ibandla likhala libalisa lisosizini ngenxa yokufa kwabantu. Lizohlwitha ibandla lisenkazimulweni, lizohlwitha ibandla uNkulunkulu enza imisebenzi yamandla. Alibongwe igama lika Jesu. Kuzokwenzeka the very same thing eyenzeke eGibhithe. Uma kuzophuma uIsrael ezophuma eGibhithe, kubize ukuthi abaseGibhithe bahambe bayokhala kuFaro, bathi Faro, badedele laba bantu, sidedele lesisizwe siphume eGibhithe ngoba so long sila lesizwe sikaIsrael ayafa amazibulo. Ubukhona bakaIsrayeli, Nkosi yami, kwenza ukuthi afe amazibulo. So long uIsrael ela ayafa amazibulo. Engathi uSathane akathandazi nje, usazothandaza
ibandla alibonge igama likaJesu acela uJesu ukuthi akalithathi ibandla ngoba solonga ibandla lisemhlabeni liya destroyer solonga ibandla lisemhlabeni akuhambi kahle embusweni kaSathane. Great things is about to happen. Let us hold on in prayer ngoba something great is about to happen. Ayahlangana amafu imvula isizawunetha soon and very soon. God bless you.